ethi imessage yalengoma ihlukumeza abantu abasaza ngithi isiZulu abantu ba online bavele be block at same time. So mase be blockile uma usuba reportela ukuthi no umculo wami lona right uthandwa ngabantu, that's why ama numbers ekhuphuka nani bese bekhandi benza benza investigation, and investigation asiyazi nathi ukuthi bayenza isikhathi singakanani. So nje ubuvaliwe nje bafuna ukuzolindisa investigation ukuthi bayenza bayobuyisa umculo, ngoba sikwazi futhi ukuqala phansi ifaka kabusha ingoma. Uma siqala phansi ifaka kabusha ingoma uzokwenza lokho ukuthi iqale phansi nama numbers zibuyele emuva, ngcono siyeke nje kanje. Mawukuthi ke zivale kunomphela kulungile, ivale kunomphela akuyona into entsha, into uNkulunkulu angidala ngiyiyo ngeke ishintshe. Ngiseza nezinye ingoma futhi cishe next week siya release ingoma enomuntu wesifazana kanye neingoma zomtsizo zamahawu. So nje akumile umshikashi uyaqhubeka, simphathile okuhle kakhulu lokwenzakala futhi kunganiphathi kabi, nginganinzi futhi ngidini and ningasola abantu abathize ngoba sinathi isiqiniseko kunamakhampani amakhulu angifunayo sike sawasola mhlambe na ukuthi angakwenza lokho, mhlambe enzele ukungithusa ukuze ngibe nevumelano nawo, kodwa ngeke siwasukele futhi nawo. So okwamanje sikho sure ukuthi ngempela ngabe ubani noma ubani abenza lento and baholani mase bekwenzile lokho, ngoba angicabanga ukuthi umuntu ophilayo engenza ubuthakathi ofana